Hey, nazinto enzakala la. Yebo kunomuntu la. Hawu. Sanibonana ma. Yebo, Ninjani? siyaphila. Siyaphila. Yebo. Hayibo, indlu yakho le. Yebo, indlu yami engilala kuyona. Hawu. Sihlale la from 2024. Hlala la. Mana ke mama singayijayi. From 2024 uhlala la. Yebo, hlala la. Hayibo. Impilo yakho yonke nje iphelela la. Phela la ngafika nginganganga ngisho nangomzimba. Ngenxa yokuthi sisokolela nanokudla. Namaphilisi ngoba abanye bethu badla amaphilisi wamina nje. Omunye odla amaphilisi but angikwazi ukwadla ngendlela ngoba sibuye singabi nayo into esizoyidla. Saphelelwa umsebenzi besama-EP. Nisebenza kamasipala. Yebo, kodwa hhayi ngoba usiphelele umsebenzi sabona kuma-social media. Kwase kwaba yinto eseyiyona ngempela ngoba ngaleyo nyanga zange sikhole. So kwaba kanjalo nje uJulayi nje lo ophelile nje kulo nyaka nje besiqeda 2 years. Nihleli la. Sihleli la. Imbangela yokuphela komsebenzi yadalwa yini? Mawuzwa ngenzwa bethi kuthiwa savotela i-MK angazi noma kuyiqiniso lokho. Abasazi kahle ukuthi siyini kahle kahle shuthi nje namanje nje wasilasho siyi-MK ngokubuka kwami ngoba asinakiwe nje. Sifanele sife ngoba sibaningi abantu ade sinabo nabanye sebedlulile emhlabeni. Kulezi iy'nsuku nje khona umntwana ade sinaye udlule ubelala la. Nkosi yami. Indawo yakhe ade lala kuyona. Hambe ube nenkinga yama-ulcer esisu. So nezinye iy'guli ade nazo egazini. Uhambe nje sewumuntu engathi ehamba la ekuseni kwalolo suku wamthathe ngalo wavele washona. Hawu manje mabona bayazi labo baqashi benu ukuthi nihlala la. Ayikho into abangayikho into engazeki ngoba kusukela sale nto besibaningi sigcwelele le phaki le. Ayikho into engazeki futhi akuningi kaningi nje siphostwa. Kaningi sikhuluma namaphephandaba. Yebo. Nabanye sebagoduka babekhuluma nelentuzana ney'ntatheli namaphephandaba kodwa indaba yethu nje. Niphila ngani ngoba anisebenzi niphila ngani nihlala? Nje ubona nje ade ngifihla ikopi nje si-collect amakopi si-collect amabhodlela nje ubona la amabhodlela ongakholekthayo sihambe siwadayisa ishumi lilodwa. Amathini kuya ngokuthi asemanganani kuma bewa-account-ke laphana noma u-40 rand noma u-20 rand kuya ngesikali sakhona. Bese uthola leso sinkwa izinkwa zo-5 rand. Mawubona labo khari bo-5 rand eShoprite uthenga bona futhi ubone ukuthi into esivele siphelelwe isikhathi kodwa ngicabanga ukuthi ikona ngoba kaningi yawa esibhedlela ngithanga ngokunye nje ngake ngathathwa i-ambulance. Isimo sengangikusona ngangidla ukudla okungalungile phambilini kwaze abasebenzi bahlanganisela imali ngaye e-Edington iklinikhi. Base bathi ukudla engikudlile kuno-poison. Kwaphinde futhi nje njengoba sesibangaka ngathathwa i-ambulance ngigula. Yes. Ngaye e-Edington straight esibhedlela. Nakhona futhi wawubona ukuthi ukudla okungalungile namanje isifuba sami asikho right. Mangiba ngi-check i-TB bathi ayikho. So nje isimo esikanjalo. Ney'mvula inethela kuthina la, ukushisa kuba kuthina la. Nje izinto ey'ningi ezenzakalayo. Ekhaya nje mangabuza wona ekhaya kukephi emakhaya? Emakhaya yami ngathini nje anginawo amakhaya mina ngiyingane nje ekhuliswe yisalukazi kodwa uma wayeyosebenza le eGoli wabuye wayihlalela la ihlala khona ngizobe ngiyihlalela la. Ngihlala la ngihlala khona ngiyihlanganisele lo ekuhlanganisayo nabantu abami. Ngoba iy'ngane zami lezi zokugcina ziye zaba nenkinga yokuthi cishe zaba amaphara ngenxa lesi simo ukuthi amandla okuthi kusebenze nemali ngingenayo. Yebo ma. Ngaze ngasizwa u-IK kumanje baku-IK abantwana bami amawele. Yebo. Baneminyaka emingaki? Bano-15 ngonyaka. So nje bese abantwana badla ama-drugs benza izinto ey'wrong belala ngaphandle nje bese ngisaba ukuthi bazothathwa ezinye iy'ngxenye zabantu abasebenzisa iy'ngane. Ebusuku lapha ukuphepha kwenu kuhamba kufike ebusuku anihlaselwa? Ebusuku ngathini ngisukela ngaleso sikhathi sasibaningi. Ngicabanga ukuthi abantu basaba ngaleso sikhathi ngoba besibumbene ngoba namanje sisabumbene. Umuntu uma yeza umsindo omncane nje siphuma sonke silekelelane.
Eish ma, kuyezwakala mhlampe ikuphi mhlawumbe usizo engathi niyadinga njengamanje ikakhulukazi kwabantu abangafisa ukuthi bangenelele benisiza ngoba njengamanje akuyona impilo uma ngibuka mina le yabo nje le ndawo enihlala kuyona Esikudingayo nje kakhulu ukuthi lokho esakuphumela la abanye ngoba beqashile. Okunye into esiyidingayo ukuthi iy'khalo zethu zonke esiy'beka kuyena umasipala ngoba azikho iy'ncwadi esingamsevanga zona. Yebo. Sicela ukuthi akwazi ukuy'bhekelela zonke ngoba phela kusukela mina ngisebenza khona ngiyitoho kamasipala ngo-2014. Ngo-2024 sesibona sekugcwele kuma-social media ukuthi asisho sasibona abasebenzi. Ngoba nina nivotela? Shuthi ngoba thina sivotela i-MK. Okay, ukusho ukuthi uma nivotela i-MK anikwazi ukuthi nisebenze ngaphansi kwabo? Angazi-ke laba ababesho ngoba phela sasizokushiwo ngapha nangapha ukuthi thina siyibo. Bengasibuzi futhi thina sizokushiwo. Ish. Okay, makuyezwakala, siyabonga.